Umlisi okhuluma kule video oyilunga le-IFP ubonge ubuholi bukaVile Nkosini Hlabisa. Ubesecela nabantu ukuthi bejoyine i-IFP ngoba yilona qembu eliyithemba labantu kuphela. Ya, umfoka ngema lo. Lapha na ezweni laseBathenjini kwaSomopo. Ngiyinduna ke lapha mphethe. Cha bafowethu ngithi angibonge la. Ngibonge ubuholi benkatha Freedom Party. Ubuholi obusasikhombise ubuhlakani obuyisimanga. Kusukela nje bethule umkhankaso wabo wokhetho ngonyaka ophelile obumhle ngendlela esimangaliso. Nakho futhi ke siyababona bafuna ukukuphila lokho abasethembisa khona ngesikhathi bekhankasa. Sabavotela ke thina. Siyabonga kakhulu ebuholini benkatha Freedom Party. Siyabonga ubuholi bakho Ngotsha Mfoka Hlabisa, impela uyindoda umholi oqotho. Angungabazi lokho. Ngiyacela ke umphakathi waseNingizimu Afrika nanti ithemba labantu inkatha. I-IFP yona kuphela ithemba labantu. I-IFP yona kuphela ekhathalela abantu baseNingizimu Afrika. I-IFP yona kuphela engalungisa sonke lesi simo esikhona lapha eNingizimu Afrika. Lonke lolu sizo esibhekene nalo lilodwa iqembu elingakwazi ukusephula i-IFP kuphela. Ngiyezwa ke abantu bayakhuluma left and right bathi IFP dayisa abantu, IFP washawa cimi useless, IFP njani. Uyabona kuwo wonke lamaqembu aseParliament iqembu elinendaba, iqembu elineconcern i-IFP kuphela. Njengamanje sibona i-IFP kuphela ebusy iyehla yenyuka yenza umkhankaso ukuthi lokho abakwethembisa abantu ukuthi kuzokwakhiwa infrastructure, kuzokwakhiwa amathuba emisebenzi, kuzokwenziwa zonke lezi zinto. I-budget ke bafowethu iyona into yokuqala ebalulekile. Awukwazi ukuthi ungafika wethembisa abantu ukuthi uzokwenza amathuba emisebenzi, uzokulungisa ingqalasizinda, uzokwenza lokho yana lokho, ama-social grant ngapha indathane. Ebese uphinde futhi ungezoba nobuhlakani when it comes to i-budget. I-IFP nobuhlakani obunzulu. Uyabona ukusupporta kwabo indlela isiphakamiso sokuqoqa imali ngokuthi kunyuswe lento kuthiwa i-VAT. Nginishayela izandla Mfoka Hlabisa, ngushayela izandla njengamanje wena omele country inina IFP enimele izwe lase South Africa. Bonke abantu base South Africa baluthiwe, balinyazwa imiqondo ngokutshenwa ukuthi kufanele kubuye izwe lethu, kufanele kube njani, kodwa basho lutho ukuthi imali bazoyithathaphi. At least i-IFP isupporta into ezokwenza ukuthi izwe lethu libe nemali, because uma uSARS engakwazi uqoqa imali eningi okusho ukuthi lento ababekhuluma ngayo ku manifesto, lento uhulumeni kaGNU akhuluma ngayo athi kufanele kusetshenzwe kungalalwa phansi, okusho ukuthi izoba iqiniso. Because uma izwe lingenayo imali angeke sikwazi ukwakha amathuba emisebenzi. Uma izwe lingenayo imali ngeke sikwazi ukulungisa ingqalasizinda. Kodwa lokho kwenzeka njengamanje, ngiyacela abantu baseNingizimu Afrika abafisa ukubona ikusasa labantu baseNingizimu Afrika, ngicela niyethembe i-IFP, ngicela nivotele i-IFP, yona kuphela eyisolution yayo yonke lento. Bengakhuluma bechaze behlaziye besho lokho yana lokho. This is simple njengento yembuzi bafowethu ehlala ithe. Uma uthi uzovula amathuba emisebenzi, uthi uzolungisa ingqalasizinda, uthi uzokhokha ama-social grant, uzokwenza lonke lokho abantu abakufunayo, uzokwakhela abantu izindlu. Umbuzo ke uthi imali yona uzoyithathaphi? So i-IFP iyenza umkhulu kabi kumsebenzi mangabe isupporta uhlelo luka treasurer lokuthi akukhushulwe i-VAT. Nami ngiylisupport 100% because uma singenayo imali asingenze lutho. Ngikhuluma nje namhlanje ngicabanga ukuthi umnyango wezemfundo ngendlela osalele ngayo emuva ekuvaleni ikhala zabasebenzi ihlazo iyamangalisa. Yini na? Because uma imali ingekho
awukwazi umnyango wezemfundo ukuqasha othisha ukugcwalisa ikhaya. Othisha bayashona, othisha bayaresigna, othisha bayathatha impesheni. Ngonyaka nje angibazi bangaka othisha abaphumayo emsebenzini. Kanjalo namanesi, kanjalo nodokotela, kanjalo nakho konke lokhu nje umsebenzi kahulumeni. Baningi abantu abaphumayo abareplaceeki ngenxa yebudget ephansi. So uma ibudget inkulu, uhulumeni uzokwazi mhlambe at least ukucover ukuvala ama-position maybe ka-3 years lapho koqashwa indathane yabantu. Ngesikhathi kwakhiwa izinqalasizinda nansi imigwaqo yakithi, iMabheketwane, iLokhuzane, iphehli lezi eziphehla amanzi liyabhubha, koGoli liyabhubha, zindala, ziyabola, ziyavuza, ziyafa. Konke lokho uhulumeni uyofinyelela kanjani kukho uma imali ingekho? So siyabonga kakhulu bafowethu. Nakubantu nje baseNingizimu Afrika abafowethu abasober emqondweni, ababuka izinto ngendlela enegative, nabantu abacabangela abanye abantu, ngoba ayikho into ebalulekile nje ukuthi ezifisweni zakho zonke engagcina ithinta abanye abantu, bacabangela abanye abantu. Viva IFP, viva. Hayi ningihlaba umxhwele, hayi niyangichaza. Hayi yabona abafana niyasebenza, yabona nihlakaniphile. Mina bengingazi ukuthi all along iIFP sithuke kangaka, kanti iIFP iyona efihla induku emqubeni. iIFP kanti iyona ngempela enendaba ngempela ke nomuntu omnyama. Mina bengizokuthiwa ayinandaba abantu abamnyama isebenzela abelungu. Bengingazi mina, njengoba iDA iyenkantolo namhlanje ifuna ukuyomangalela ukuthi imise ukukhushulwa kweVAT. Zibuzeni umbuzo ke nini enihlale nithi niyabazonda abelungu. Ngabe nani uma iDA ilwisana nokukhuphuka nokukhushulwa kweVAT, nani niyayijoin iDA kulokho? Njenganini lapha iDA eyake yayivuma khona kalula into ezosiza umuntu omnyama. Aniboni ngani ukuthi njengoba iDA yona isiphakama manje enkantolo ilwa yiphi impi? Anisazi manje ukuthi kanti iDA isebenzelaphi? Uma ngabe iDA yenza into efunwa yinina, niyajabula, iDA ilungile. Bheka nje iDA abelungu but ingcono kunenkatha, inkatha ivumile, iDA iyanqaba. Hawu, iDA si right namhlanje. Lalelani la. Uyabona iDA njengoba ilwa. Mina nje ngazi kahle amhlophe ukuthi yini iDA efuna ukuyibona. Ifuna ukuyibona lelizwe licollapse. Ifuna ukubona umbuso womuntu omnyama ungaphumeleli. Uma ngabe uhulumeni engenayo imali, ngeke uphumelele umbuso wethu. Manje uhulumeni engenayo imali ngeke uphumelele. So bona bayakujabulela, abakulwisanga ngesikhathi upresident eyoboleka imali. Lela ndathani imali ayiboleka ngelockdown ngeCovid-19. Abakulwisanga lokho abeDA. Kodwa uma uhulumeni esethatha isinqumo sokuthi ayiqoqele yena ke manje imali ngaleko kuboleka, iDA siyakulwisa. Why kulwisa na? Ngesikhathi uhulumeni eboleka, ubeboleka kobhululu babo. So ngesikhathi uhulumeni eyiqoqela imali, sebeyalimala ngoba inhloso yabo yokuthi iSouth Africa icollapse, uhulumeni waseSouth Africa uhluleke ucollapse, ayizukuphumelela. So ngiyacela bafowethu nina enisakholelwa enkatheni ningadidiswa abantu. Labantu benganididisa izolo bebekade bekhuluma beku-ANC, baphuma ku-ANC baku-EFF bakhuluma. Sebephumile namhlanje ku-EFF sebeku-MK basakhuluma. Labantu bazokhuluma njalo, kuzovela futhi iqembu elisha elizovulwa uHlobo, uJudge Hlobo. Bazophuma futhi beyokhuluma kulo. Ningadidwa ke laba bantu. Laba bantu badidekile, laba bantu balinyaziwe emqondweni, laba bantu bafidwe upoison. So uphila kubo. Kodwa nje ngiyacela asiqhubekeni sisupport iIFP, ilona themba, iyona solution yethu le. Bahlakaniphile laba bantu bodwa, bona bodwa. Lamaqembu onke lapha eParliament, iIFP yodwa eyundaba mlonyeni. Kodwa iyundaba mlonyeni ngento enhle yokufuna ukufezekisa amaphupho abantu, yokufuna ukufezekisa amaphupho ethu siSouth Africa. Siyabonga IFP, viva IFP, viva. Viva IFP, viva. Viva IFP, viva. Please phumani ngenkani niyovotela iIFP. Ilaphi isasa lethu likhona.